Sibingelele sikwamukele bhuti ohlelweni ubuhle besintu. Ngiyabingelela uhlelweni. Igama ubani mfowethu? Igama nguSazo kaMadondo. Yebo, nqobo. Niqhamu ngaphi? Niphethe amapiki namafosholo. Mfowethu siqhama eMtshezi, esikhothe eMtshezi ongashi. Mfowethu, i-performance yanamhlanje sibona ngathi izinga likhuphukile noma singazi ukuthi ukuphakama kwe-competition. Mawubuka i-competition namhlanje inibeka Mfowethu bekuthiwa kodwa alukho sinalibuka. Kuyochaza ijaji. Lokho okudlule ngangikhona mfowethu ngalalo isithathu ngalalo number 3. Namhlanje ngiphamise kakhulu. Mhlambe nawe ubonile. Kodwa ke umuntu oseyochaza ijaji. Ijaji mfowethu. Yeah. Hayi mnqoko sibonile ngempela ukuthi hayi i-performance yenu nizangoma naphinda futhi naqhamuka namapiki ukuthi senisebenze contractini. Chaza yona into esihlabe kakhulu umxhwele leyo. Sasifisa ukwazi ukuthi ababhemi bavelaphi kodwa mawubuka i-atmosphere nangenhlwele indlela enithathe ngayo ngesikhathi niperforma kuyaninikeza ithemba. Mfowethu kakhulu mhlambe nje mfowethu uzoqaphela ukuthi zidlalile igodi kodwa ayisukumanga phafalo abakhalanga abantu kodwa ubonile bese kudlala mina ukuthi ukhale wonke umuntu ngidlala ngingena ngidlala phakathi noma sengiphonga futhi. Yebo mfowethu, kodwa nje ngoba amajaji sowachaza amajaji hayi sinifisela inhlanhla mnqoko mfowethu ngiyabonga kakhulu. Dankie mfowethu, siyabonga.